Yes, Jesus. My God. Hallelujah. Ngiyanibingelela kumabona kude wenu Ndlovu TV uhlelo izifundo zeBhayibheli. Hallelujah. Uhleli nomboniseni Ndlovu, your host for today. Hallelujah. Namhlanje sizobuka kwincwadi kaJeremiya. Hallelujah. Jeremiah 14, chapter 14. Sizofunda nje kancane ku verse 11. Hallelujah. Sizwe ukuthi usuku lwanamhlanje uNkulunkulu usiphatheleni. Hallelujah. Sizofunda, bangcwele, Jeremiah 14 verse 11. Hallelujah. Kwasebe waphetha amabhayibheli wabo, incwadi ifundeka kanje. Isihloko ndaba sakhona sithi isiprofetho ngesigagadu. Hallelujah. Chapter 14 verse 11, verse 11: uJehova wathi kimi, "Ungabakhulekeli laba bantu ukuba baphiwe okuhle." Hallelujah. Verse 12: Noma bezila ukudla, angiyukuzwa ukumemeza kwabo, noma benikela ngeminikelo ukushiswa nangowempuphu, angiyukuthokoza ngabo, kepha ngiyakubaqeda ngenkemba nangendlala nangesifo. Haleluya. Sizokhuleka, abangcwele, ngezwi elithe lafundwa kulolu suku. uNkulunkulu elethe izwi lakhe phakathi kwesizwe ngenxa yezimo ezazihlangahlanganisa isizwe sakhe. Haleluya. Sizokhuleka. Baba wethu engcwele, siyabonga ngezwi lakho nakulolu hlelo ke. Siyanxusa, Nkosi, ukuba usipha amandla okuliqonda, egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Nkosi. Amen. Haleluya. Usuku lwanamhlanje sifunda izwi likaNkuluNkulu, uNkulunkulu engathokozanga, engajabulanga ngesizwe sakhe. Haleluya. uNkulunkulu uletha kwizwi kumprofeti uJeremiya, uthi kuJeremiya, "Uze ungabakhulekeli." Haleluya. How, haleluya. uNkulunkulu uinstructa umprofeti wakhe, athi uIsrayeli uze ungamkhulekeli. Haleluya. Ngokuba siyakhumbula ukuthi uJeremiya vele wayebekwe uNkulunkulu ukuthi akhulekele uIsrayeli. Haleluya. Njalo uIsrayeli mayinengxaki wayebalekela kuJeremiya. uJeremiya mase eletha umkhuleko kuNkulunkulu, exhumanise isizwe noNkulunkulu. Haleluya. Kodwa sithola indaba ehlukile namhlanje lapho uNkulunkulu ebuyela kuJeremiya, yena loyo amgcobileyo. Haleluya. uNkulunkulu uthi, "Uze ungabakhulekeli, uze ungabanxuseli, noma beza kuwe kaninginingi, kodwa uze ungabakhulekeli." Haleluya. Because uIsrayeli wayisukile ezimisweni zikaNkuluNkulu, wayisukile kubungcwele bukaNkuluNkulu, wayengasekho endaweni efanelekile ukuthi uNkulunkulu ezwe imikhuleko yakhe. Haleluya. uNkulunkulu wavala umprofeti, wathi, "Uze ungabakhulekeli. Kanjalo nami, noma bezila ukudla, haleluya, angeke ngiphendule imikhuleko yabo, angeke ngihambele iminikelo yabo. Banganikela ngokunikela kwabo konke, kodwa ngenxa yesizini abakuyo, mina soze ngivele kubo, soze ngibavelele." Haleluya. Nangale ntambama, nangalokuhlwa, nasekupheleni kosuku, isonto liphelile, haleluya, sizoqala iviki elisha. Haleluya. Ngithi masiqale sibheke, sihlole indawo esimi kuyo, haleluya, ukuthi masokhuleka kuNkulunkulu, ngakube sisami endaweni efanelekile na? Haleluya. Ngakube masizokhuleka kuNkulunkulu, masizoya kubaprofeti, masizoya kubapostili, masizoya kubashumayeli, masizoya kubaholi bethu, ngakube thina sime endaweni enhle na uNkulunkulu athokoza ngayo? Haleluya. Ngokuba siyezwa kuverse 11, uNkulunkulu wehlile, wehlela umprofeti wakhe, wathi, "Uze ungabakhulekeli." Wathi uzungabakhulekeli. Haleluya. Nangalentambama ngithi mntaka baba, lingenzeki lelo phutha ukuba uNkulunkulu ehle ngenxa yempilo yakho, ukuba instruct inceku kaNkulunkulu, inceku yakhe, ukuthi ize ingakukhulekeli, ukuba ize inganxuseli. Haleluya. Masihlole izindlela zethu, masihlole inhliziyo zethu. Ukuhamba kwethu makube sezwini, ukuhlala kwethu makube sezwini, ukukhuluma kwethu makube sezwini, ukwenza kwethu makube sezwini. Singazenzeli ngokwethu ukuqonda, kanjalo nokucabanga kwethu, our meditation mayibe sezwini. Haleluya. Kukho konke sikwenzayo, masikwenze according to the word as uNkulunkulu asinike lona. Haleluya. uNkulunkulu umkhulumile kumprofeti wakhe izikhathi eziningana ukuba abantu bakhe benze kahle, babuye ekudukeni, babuye ekuhambeni izindlela ezingekho ngcwele. Kodwa uIsrayeli zange amamele uJeremiya, zange abuye ezindleleni zakhe zobubi ukuba enze kabusha. uNkulunkulu bese buya, wabuya kumprofeti wakhe wathi, Jeremiya, Jeremiya, uze ungabakhulekeli, ngokuba ngiyazi bazobuya kuwe mabebona imikhuleko yabo ingaphenduleki. Ngiyazi bazofuna wena mabebona iminikelo yabo iyize, ingalethi izimpendulo, uma bebona iminikelo yabo ingalethi ukukhululeka ewuhambweni labo, bazawubuya beze kuwe. Kodwa ngithi mina, uze ungabakhulekeli. Haleluya. Nasekuhlweni ngithi mntaka baba, lungisa indlela yakho, lungisa ukuhamba kwakho, lungisa ukuhlala kwakho. Ungalenzi lelo phutha ukuba uNkulunkulu abuye azobuyela kumprofeti athi uze ungamkhulekeli. Bhuti wami, sisi wami, mama wami, baba wami, gogo wami, ngithi qaphela indlela ohamba ngayo, ulungise ukuhlala kwakho before uye enkosini, before uye endlini kaNkuluNkulu. Awukuzithintithe mntakwethu, awukuzithintithe usesendleleni eya endlini kaNkuluNkulu, usesohambweni olungcwele. Awukulungisa imentality yakho, awukulungisa ukucabanga kwakho, awukuhlela ukwenza kwakho, uhleleke ekuhambeni kwakho. Haleluya. Nasentambama, nasekushoneni kwelanga, kulusuku lokugcina lweviki, izwi likaNkuluNkulu lithi uNkulunkulu wehla, wehlela uJeremiya, wamxelela izindaba ezingajwayelekanga. Wathi uma befika kuwe, uze ungabakhulekeli. Kungani uNkulunkulu ehla? Kungenxa yokuba thina singabantu bakhe siyasuka ezimisweni zakhe zobungcwele, ezimisweni zakhe zokulunga, sizifunele okwethu, sizifunele ukuthanda kwethu, sizifunele uhambo lwethu. Haleluya. Nangale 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 mini uNkulunkulu uthi indlela zakhe maziqondiswe ukuba yena ahlale emamele imikhuleko yethu. Yena akekho kude ukuba asisindise, akekho kude ukuba ezwe ukukhala kwethu, kodwa ukwenza kwethu kwenza ukuthi yena angabi seduze. Kungengokuba yena ukude, kodwa kungenxa yokuthi thina sikude, siqhelile kuye, sisukile lapho yena esimise khona, ngokuba utheme isimisa washiya nomyalelo wokuba sigcine indawo esikuyo isebungcweleni bakhe. Haleluya. Uyakhuluma kuMoses, uma uMoses ebona isihlahla sivutha, uthi, Moses, Moses, indawo omi kuyo ingcwele, awukukhulula imbathatha zakho. Haleluya, haleluya. Kodwa namhlanje kuJeremiya akasho ukuthi thina masilungise indawo yethu, kodwa uthi kuJeremiya uzungabakhulekeli. Haleluya. Uzungabakhulekeli. Haleluya. Ngithi lungisa indaba yakho noJesu. Isikhathi sisasekhona uma uNkulunkulu esakwazi ukwehla ehlela uJeremiya ehlela abaprofethi bakhe nangaloku bubusuku ngithi lungisa nawe indaba yakho noJesu lungisa indlela yakho uhambo lwakho ukuba uNkulunkulu ahlezi athokozela ukuzwa izindaba zakho njalo mawukhuleka uNkulunkulu akwazi ukuphendula imikhuleko yakho yonke iminikelo yakho iya ukuba nempendulo kwindlela yonke. Haleluya, haleluya. Jeremiah 14 verse 11 and 12, incwadi esifunde kuye namhlanje. uNkulunkulu ehla ehlela umprofethi wakhe amxelela indaba ehlukileyo athi usungabakhulekeli uma beza kuwe bedinga umkhuleko. Wathi nami uma bezila ukudla soze nginake iminikelo yabo. Haleluya. Izindaba ezibhlungu, izindaba ezingajwayelekanga lapho uNkulunkulu exelela umprofethi wakhe ukuthi zungabakhulekeli. Haleluya, zungabakhulekeli, zungabakhulekeli, ungabi kuleyo mistake mntaka baba ukuba uNkulunkulu athi kumprofethi wakhe aze angakukhulekeli. Lungisa indaba yakho noJesu, lungisa indaba yakho noJesu egameni likaJesu. Sizophakamisa izandla abangcwele, sikhuleke eNkosini, sizibuyisele, sinxuse uNkulunkulu ukuba ahlanze inhliziyo zethu, ahlanze umphefumulo wethu, kanjalo nendlela yethu ingcweliswe kuye egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, moya namandla, lizwi lakho liphilile Nkosi, lizwi lakho lingcwele simakade, nasekuhlweni nangalentambama nangakushona kwelanga. Nkulunkulu onamandla, sisazoqala usuku olusha kusasa. Mnini mandla onke, ngikhulekela bonke abantu abathi Nkosi, Nkosi ngisindise, ukuba uzufinyelele kubo. Nkulunkulu onamandla, ube nomusa kubo nasentambama labo bonke abeza kuwe. Nkulunkulu onamandla, benhliziyo zabo zidabukile. Nkulunkulu onamandla, phinde ube nokuzwa. Nkulunkulu onamandla, imikhuleko yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, sibekela Nkulunkulu onamandla, uqinisa ukuhamba kwethu njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, take control. Nkulunkulu onamandla, nakwimpilo zethu sonke sisalalele, sisafunda izwi lakho. In the mighty powerful name of the Lord Jesus, we thank you Lord, we thank you Father. Hallelujah, hallelujah. Nkulunkulu uthi masilungise indlela yethu, ngokuba uma singayilungisa indlela yethu, yena uyawuphenduka angalaleli imikhuleko yethu, angalaleli, angabheki iminikelo yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ababukeli nonke. Uhlelo izifundo zeBhayibheli, uhleli noMboniseni Ndlovu, your host for today, kuze kube ngokuzayo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.